so first experience kabuhlungu. I remember nje sibuye visiteli ngelinye ilanga sihlangana nomuntu ebamba amathumbu ngezandla, yabo usekugwazile kusho ukuthi angazi noma igoloza nje, ukuthi lo muntu wamgwaza kanje bafuna umdabula amathumbu, yabo. And lo muntu uyacabanga mhlanga nomuntu uyahayiza ubamba amathumbu, uyakhala mfethu awazi, yabo. Savele sangana nathi ukuthi sokwenze njani, and uyabona maqhamuka ojele nishawa nonke ejele ke mfethu injawani injawo, yabo. Makwenzeka something nje nishawa nonke. So isihluku nje into ebese isihluku phila ngaso now and then, isekuseni semini ntambama iyafana, yabo. Ngoba unqena ukuthi unithi hey lolu suku namhlanje lwangconywana umuntu akathi ukulala kahle, it's inside the mhlambu 1:30 sengene EST and ayingeni kahle njobe ingena ngebhadu ngenduku izosesha la, njobe ingena kule ndlu mhlambe sekuboshweni ukuthi mhlambe kuyinsange ukuthi khona umuntu namaphilisi khona ukuthi, you understand. Bebengena la kushawa kwasani wonke umuntu uphansi ngesisu, ngiyacabanga ukuthi phansi ngesisu endaweni enje la nje wapha phansi ngesisu utshela umuntu ono-matric mhlambe nje uboshiwe nje waboshwa ne-bachelor of 2012 ngoba phela hayi ukuthi kubosha abantu abangafundile, yabo. And akuboshwe iy'ngane, utshela umfana ona-23 ukuthi nje uphume waye college wabuye usewujele una-47 intwana itshetlala phansi, and umfana nje utshetlala phansi uma ukhuluma naye um-address afanele ukuthi baba umuntu ongamzala times 2, yabo. And bebengena mfethu ebuhlungu leto bangena basikhiphele ngaphandle, and uphuma ubambe kanje izandla zila enhloko, afike eminyango nifole nilandelana, thina ngane zakhathi zethu sasikhulunywa sibe nqunu, yabo. Kuthiwa umuntu nomuntu akamagobe, bakuthiwa goba kanje izandla zila umuntu nomunye la, futhi wonke umuntu usey'nqeni zomunye, understand, yabo. Seshwe siqedwe, seshwe ingubo nengubo ijeli umnikeze ubaba yonke into ayiseshwe kuseshwe ngisho ngosisi ngeqambela manga siyafihla lesifihla mfethu, and isifihla kakhulu, but ungasesha nje kodwa sinephakethele ushowcase ongekuzuyithole ngisho ngafa kulona, yabo. And bese eseqeda ukusesha ukuthawuziswa uthi unqunu ushaya into engathi frog wehle kanje, bafuna ukubona ukuthi ayikho into ekhandile wayinyosi, kanti abazi babhayiza thina bese sinyusile ngisho ngangishasa into ayiphumi ngoba ngiyiphusha inyuki izifike ayiswini, yabo. And bebeqeda, yabo, indlu bayishiye ngathi beqhuma ibhomu, uyacabanga into esuyixhunywe ibhomu ukuthi suyigcole kanjani, ufice into imdlalo la engibhekele isiboshwa nesiboshwa siney'nto zasejela kithi, ufica bey'chithe phansi, basuke bezoniqhatha bazothi behamba ngisangixabana nodwa, ngisakubona ukuthi kwami ngisasibona isikibha sami ngisasibona, you understand. Basuke nje bezogqoza mfethu i-contraband eningi, abanye bathola izinto la because bebethola something ojele engavumelekile, basuke bephethe ibhayidi bekumele belayishe ebhakedeni, amafoni, ama-drugs, insangu, imese, yonke into layishwa la. Ujele uyazi ukuthi ujele unefoni iboshwa nje ngephatha amafoni antswebhu ngayo, ujele ngena athi methi inhla awunayo ifoni entswebhu useyayiseva useyayithatha, yabo. Ngendlela abanye abakusebenzisa ngayo i-contraband. Sometimes uthi uyayibona ifoni yakho ubukade uyiphatha uthi uvashe kwenye section uyafika isiphathe omunye umuntu, yathatha onojele wayoyidayisela lo. Those things sifethu siyazi bezenzeka, but not bonke abakwenzayo, but most of them bayakwenza, understand, but not bonke mfethu. Bakhona aba-right abaziyo ukuthi into sinapha siyasipana, yabo. That's why uzwa ngithi inombolo akusoze yaphela because ujele uzama ukuqeda leyo nto uba nenkinga. Njengamanje-ke sinenkinga yokuthi i-bullying yenombolo isirasi nisajiwe yokuthi iy'boshwa bey'gwazana zodwa kudala, manje sekugwazwa ojele ngqo, yabo. Nginey'thombe nje, unfortunately ifoni yami off bezokukhombisa, nginey'thombe zojele begcwele igazi begwaziwe. Angikhulumi ngento yakudala, ngikhuluma ngento ya-recently, yabo. Enye few years back ujele ebhunyelwe ngeparish mfethu, iparish kugcwele ubuso, and lento yenziwa ama-gangsterism. Izwa-ke ibullying yayo inombolo, uzothi uyaphapha inombolo kuthiwe kahle wena wazi umgwazi ujele, yabo. Uthi uyaqina kuthiwa wena awukwazi ukugwaza umuntu wena. So ukuze nawe uvunywe yini kufanele uyenze, fanele uhambe uyogwaza ngithi. And lento
ayifethu futhi inombolo ipost ngazi ukubhaza ujele ukuthi usuke uyinikele ethuneni, because most of the time abantu abagwaza ojele ababuyi bayafa, yabo, kodwa bayakwenza kona kunjalo. And musufile inombolo, abantu abashaya inombolo abaphatheki kabi ukuthi ufile. Yazi bathini? Bathi wena uyoba ukuthi ezulwini ezosiza bona nje wabela cha. Mfethu, so le nto mina ngiyakithi ke enye into ebuyishaya abafethu abashaya inombolo. Inombolo iyinkinga muzoyishaya nasesikoleni ungayanga, yabo, ngoba uzokwazi ukuthi everything it's about le nto. Kanti if uyishaya inombolo esikoleni uyawazi ukuyifaka somewhere uthi ukuyihlola kahle ukuthi ziphi ngalento lento kahle izokwenzani. What is the use of it? That's why uzongithe inobuhle ba inobuba. It's because ngazama ukuyishaya istudy sayo ngedwa, ngayibona ukuthi ayona iyasiza lapha nalapha nalapha, because ngempela kuba yikho ngabe nje kuyahlanhlatha wonke umuntu. So nje obikhona like mesitele endlini awuvela usukume nje udlwathuzela, yabo, khona la kufanele ufike khona ufone bafethu njalo ngicela ukuya lapha thiwa idlule, you understand? I-create leyo nto ke, yabo, ukuthi wonke umuntu asazi space sakhe, ukuthi wonke umuntu uhlala la ikwazi nje ukukala ukuthi asikubanga ukuthi, because uyabona nje mina makuthiwa ngiyaboshwa manje mhlambe ngiya eVaterfan ngisho ngifaka kunoma yiphi indlu, mina mangingena ngiyazi ukuthi umbhedo wami owesingaki ka right. Into enombolo leyo and create wonke amajele ngaphandle wasemakhulu ukuthi la hlala khona wedwa o2, kodwa la hlala khona baningi. Ngiyazi indle yami mengena ka right, ejele ka right ama26 ka left ama28. So mina mangingena ngithi ngizakala and ngithi ngijika nje sebeyazi bonke labo ukuthi hayi i26 leli, noma ukugcwala ngawo futhi owathandayo or uthanda ukuhlala nawo, because phela ungayishaya inombolo uyadecide ukuthi njengoba ungayishaya nje kulungile obanike ogcwala ngabo uzohlala nabo, because phela iyona ebusayo ngithi musu uyahlala. Okay, so mina mangingena ngala ngiyazi umbhede wesi 1 2 3 4 owami. Kulowo mbhede mekuthi ngeke ngikwazi ukulala kona, it's either kulela umuntu oyilento engiyiyona noma ongaphezulu kwalento engiyiyona. Makulelo ngaphansi ukuthi ubesena 10 years ehlele akuhlangani mina nalokho, uzobizwa nje uyalaza ngithi udaba so ndoda sekufika usibani bani uyazi nalo umbhedo womuntu oyinoyona, then umbhede sengena, yabo. So inombolo ya create yalokho ukuthi ngisho ngayaphi uyephi into yakho nje ihlezi accurate, yabo, ukuthi wazi ukuthi okay la kwenzeka kanje, la kwenzeka kanje, la kwenzeka kanje. And ngeke ubelieve ukuthi njengamanje amajele amaningi awasaphaka ekitchen aseyasama, because ekitchen lapho kwenzeka khona izinto, yabo. But kunjani usakwazwani eweze baze benze enye into yokuthi masiphaka akuvulelwa indle yodwa, iphaka yodwa leyo nto bekuthi iyagwazana ikwazana yodwa khona ubinye uxabana yodwa endlini, yabo. Kodwa ngokuthi inombolo still kunjalo ziyakhala, that's why sekuthatheka nojele, yabo. And la abantu bethu indlela abahlakaniphe ngayo yo khona nje omunye ubaba engimusho naye ngegama kodwa ke bayamazi ngoba siyazana naye. So lo baba lo mfethu naye mina ngisuke naye medium D ngisayi juvenile mfethu beshaya ndoda ubeshaya mfethu juvenile beshayelwa ngisho ukuthi unuka insango, hayi ukuthi besibhema, yayizwa loo nto unuka iyanuka izoshawe ngathi angazi besenzani. So lo baba ke uze wakhula ukwazi angithi yena ukhulu uyasebenza, mina ngiyakhula ngesigebengu. Wafika emedium B waze waba ucaptain ephethe security. So ubephethe security uyahlupha, yabo. Ubabohlupha ejele yilo baba osebenzayo kahle kahle. Sinathi uyahlupha ngoba uyasebenza wenza lokho right, yabo. Unesicefe ekuthini. So nje ubengafunwa enomunye umngani wakhe ekuthi makuseshwa ejele makuseshwa mfethu ojele endlini bayasesha, abanye abakuthandi because kuyabangcolisa, yabona yonke lonto. So bathi waqaqa khona omunye kodwa benza show azaphatha ngisho ithawuthi thothi sebephume bonke endlini because bemesesha nje sikhishelwe ngaphandle ngithi thothi sebephume bonke but yena usakhona nje usalwe ngena ngaphansi
afuna igoja wazi yonke into petrol laphatha ngisho incingo okapa apheqa izinto ezifihliwe abuye nazo ngempela. Hey, you won't believe ukuthi into abayenza ebhlungu kanjani. Baxosha amagonyo. Bawaxosha bayose emakhulu ukuthi kanti inombolo ithi awuvela uthathe umuntu oyi26 umxoshe emakhulu ukuthi engenza ngalutho. Mawenza leyo nto lo muntu uthi akagwaze kakusasa, yabo, ukuze ayele into ekhona lapha, yabo inombolo ukuthi njani. So awumisa umuntu phezulu for nothing. Oje laba understandayo bayazi lo nto abayenzi, yabo, because inombolo ayithi yabo nje imali ayingena ejele iyabhaliswa, mawutholwa nayo iyaboshwa uyaboshwa. Kodwa uma ithole kuwena uyi26 lelaziwayo abayithathi ngisho uyithatha ojele, because i26 into esiyifelayo nje ukuqala imali. So uma ufika kumele unjethe uphucwa imali nokhipha okap nangithi manje uma uphucwa imali uyazi nje uthini ekufanele uyenze, uyazi hamba uyilanda. Wathola nje kanti awukulanda imali uyokwazi umuntu ikona kuyilandayo lokho, yabo. So boshwa zihlele emakhulusu namfethu la eziphatheke kabi, yabo. Yabo njengoba nje la abantu fethu ba vigilant kakhulu emakhulusu ngendlela ababegadwe ngayo bancishwa yonke into, ngisho ukuthi uzomabheka uyaxoshwa, yabo. Kwayibona abatshela ojele angithi vele bayasatsho bathi bo baba la sine information. Yabona amakhulu umuntu osatshwa hayi sine information, kwathiwe yani information wathi khona umphatho othize ozogwazwa la abulawo. Benzela ukuthi ojele bayisukumele phezulu, because uma uthi ejele khona uzogwazwa noma khona uzokwenza ukuthi indaba yakhe yasukunyelwe, yabo. Bayisukumele phezulu le ndaba le, bese bayabuzwa ngafo kuthiwa njengoba nithi kuzokwenzeka kanje nifuna kwenzeke njani. Bathi hayi besicela nisibize lo mphathi we-security ngoba le ndaba ngeke siyitshele nini, so itshela i-head of security. Hayi zifoneke lezi file head of security, maze ifonela ilibamba ucinga i-head imisi yababuza ukuthi awu zithini madoda. Hayi zisho-ke lezo no bafethu la sinenkinga, kunabantu abazogwazana kanje. Ayibuze ngoba umthiyazi uthi ngazi ithini. Ngiyawubelieve afike ngempela uthwele ikhanda ufaka amabhandi ufake iy'mendlela zakhe la uthi uzozwa phela njenge-head naye uyajabula ukuthi labantu abaziwayo abatop bafune yena individually, yabo. Okusho there's something good azoyi-reporta yena njenge-head of security. Yazi ngiyokholwa ukuthi bathi befika nje uyena umthiyane ehamba nalo munye ujele owumngani wakhe, bathi befika nje bavulelwa abafethu laba kwathiwe bavuleleni, hayi bavulelwe-ke bonke ababizeke umthiyane bafakwe endlini-ke. Shuthi ile abafethu abayiboshwa umthiyane naye nobaba ahamba naye kuvalwe-ke isicabha lapha e-office labo ojele. Ababuzeke naye wayebiza ngesigorako ukakapani athi ya ngizwa kuthiwa khona information endinayo la ngami. Bathi nabe yayikhona iphi, kwathiwa nansi kwadonswa imese abamgwazanga kanje. Kwabaleka kubhuza ejele, kwabaleka ojele, babaleka futhi nje ngoba wasinda, you understand. So kasho ngathi hey, so ngizama ukuvezela ukuthi ama-26 how creative they are, akwazi ukulanda i-head of security azoyigwazela la yona ethela abantu abangadedelwa khona. Kwalandwa yona-ke lo muntu othi abangadedeli ukuthi ngoba uthi asingadedelwa wena ake sigwaze wena-ke khona uzobona ukuthi asidlali thina. So nje fethu those people are so cruel and izinto asebezenzile ziningi kakhulu. So nje I think uma sikhuluma ngama-26 sikhuluma ngabantu ngempela abaso wise, because mfowethu indlela inombolo abayikhande ngayo ikwazi ukurana ijele in such a way le yokuthi ngisho kuthiwa use kanjani ngeke ukwazi. And you won't believe ukuthi even some of our warders ayishaya inombolo manje, amanye ayishaya enganakile, amanye ayishaya inakile, because into abayenza abafethu babapha information encane ukuze umuntu ahale ujele azayithande naye. Omunye ujele thothi uyishaya inombolo ngoba ufuna ukuba ne-experience ukuthi le nto ophanisa ngoba ngiyasebenza la,
but labantu babe language enombolo iy'nkinga siyakwazi ukujombisela nje uthu. So ojele befuna ukuyipick up ukuthi okay yini le kahle kahle mekuthiwa current ngiyamasha nje basuke bethini yabo. Okay nje bakusuke kuphakanyelwane yini ayitholayo umuntu yini igunya yini stepist yonke leyo nto yabo lonto. Okay abamisu 6 abamisu 7 bahlukana kuphi kanjani. So ojele abanye mfethu uthi ngempela umuntu azabe glued nayo uthi useyiyona ngempela inombolo yabo. Sesikwazi simesifika kuJack kuthiwa nto mfethu asasiyena ubaba ke manje sekuthiwa nto mfethu hayi nathi correct bakhona and mfethu angeqambela manga sinojela abanemoto ngemali yasejele, sinojela abanemizi ngemali yasejele because ijele drugs liyabiza, ijele drugs liyakhokha, ijele drugs kuphilwa ngalo each and every second. Even now khona abantu abaphi drugs ejele wonke umuntu akufuna ukulizwela ijele. So ngathi angahleze drugekile ngathi nje you understand kuyagala ngisho iqatha kuyaphuzwa ngoDecember sifana ngisho masithumela uJust thenge lokho yokusipha ngapha kuphuza utshwala ama drugs. Ngicabanga ukuthi ama video beniwabuka iboshwa zidla ama cocaine edliwe eminyango siboshwa sibala imali eningi ongenayo wena ungaphandle yabo. Iboshwa ziyaqhokwa, iboshwa iphatha ama iPhone ezo lonto. So nje mfethu and yonke lonto njengoba yenzeka inenkinga yonke ifaka inkinga because ayikho into enjoy ejele mfethu. Ejele enjoy unemali eningi egcineni mfethu uyidla kabuhlungu yabo ngoba uyidla ngala inkinga ngala uma kwelelo lo jele lo umkhokhele ojele bakwenze isilima aqhamuka omunye ngelinye ilanga usuyabanjwa usuyaboshwa sekuthiwa ayikhipha imali enga nje ngisho kanayo imali uyaxhaphazeka nayo imali yakho ngoba one ukuze uyithole fanele uthumele ujele akuzoba phela iboshwe iphumele emnyango yabo. Ujele mothi baba nali ikhadi lami lasebank awungikhiphela 20,000 ngiyalinganisa ujele uzokulungile ngifuna u5 and musufile lo 20,000 fanele ufihlisise ngoba makuseshwa watholakala uyathathwa awubuyiselwa kuwena akushiya ukuthi uyoyibhoxes icala efanele uattend uyithathe phi imali uyaza ingene ejele ukuthi angene ejele. So mfethu izinto ebezenzeka lapha ileze bekwenza ukuthi ubuke ukuthi no kahle ejele enye country le yabo but ese South Africa yabo ngoba bese impilo lapha ngempela is so different. Ijele why I'm saying it's another country, it's because ngisho ngathi i-ID unayo ayisebenzi i-ID yakhe ejele, sebenza i-ID yakhona and that jele uba ne-prison number. I-prison number eyakho akekho yophinde abe nayo ngisho ngafa kuphela 100 years kwakuyeyakho le iphelile eyakho kuphela yabo. Ejele kune-police station yakhona, ejele kunejele lakhona ngaphakathi ijele futhi isibhedlela kunesitolo kuno-president wakhona okuyi-head of prison, kune-vice president okuyi-vice ye-head of prison, kunama-minister ukapteni lapho engabaqaba athi ama-minister-ke lawo yabo. Bese kuba amakhansela-ke ojele-ke labo amakhansela-ke yabo. Bese kuba i-ANC IFP iboshwa-ke letho elokhu zilwa zodwa-ke yabo nabantu nabo bethi it's how engalibuka ngayo mina because ngempela awenzi lutho yabo. Ejele umuntu wake uyafa kungamndabaza lutho information nje athi hayi ugwazi iboshwa bamshaya wafa sekuphelile yabo. And mfethu isihluke bese sibona mfethu amabhokisi abephuma lapha ayeke ukudlala. Ngiyaxoxela lento kuyisho bo medium pay nabaphathi abazobuka but niyazi ngo-2006 7 ayibekufika mfethu amahesa befika now and then kuyagwazwana ziyagula iboshwa i-health ayikho right. Ejele mfethu ugula uzufa beside ukugwazana i-health ayikho right. Isibhedlela mfethu ufice kune-room nje engangena kuyona engathukani high-care ngathi hayibo kune-room enjela uyabona le boshwe la ifihliwe zifihlelwe umphakathi uthi ungayiboni because uyabona bonke ukuthi ayekho ozosurvive la yabo. Bathi iboshwa ziyafa ejele ufika uphethwe ikhanda unezinto ekhanda, uphethwe isisu unesipesi ekhanda, uphethwe unyawo unesipesi ekhanda. You understand? So ibe nakhona iy'nsiza azikho right, iboshwa ziningi yabo. And ukuya esibhedlela awunqeni ukuthi uyagula serious uyotshela ubaba kwaphi esibhedlela kuthiwa awubhalisile
usibhalisa ungakaguli. Shuthi siyakubheka ukugula, yabo. Ngeke uvele uthi uyagula manje ejele uyiswejele mawugula manje uma usuqulekile ayike sokisa kodwa uzofika nje kubaba uthi hey ukuthi uqinisile uzothi wayibhalisa kusasekuseni uyakhona uyagula njalo, yabo. And if uma ufika endlini iboshwa ngisho waquleka ukuthi ishaya isicaba qhamuka kwenze njalo awusequlela isibani sekuphelile. Musufile ufile baba fethu hawe hayi ngakusasa kuphelile nje, yabo. Bese ngeke impilo le it's a race, yabo. It's such a way that mfethu uyibona indawo esimoya ebubothi le even my worst enemy ngekaza lonke la, yabo, because nami ukusurvive kwami online ngiyangizake i-starring umusi no nokuvumela isimo nanokuthi if uzokhumbula I told you before ukuthi ngaba ne-privilege yokuzwana nabantu abasebeboshiwe abalazi ijele before ngize ngingene ngaphakathi mina, so vele ngena nginawo leya mindset and angibanga nebhadle ukuthi ngithi because khona umuntu othi nje eboshwe ebegwetshwa sekuphelile, yabo. So mina ngiprocessile lento ngangena from at a young age ngaphuma ngakhula nayo yangibusa ngaganga ngokuthi ngafika ejele kwathiwa hayi ubheda fanele wenze ukuthi manje so ngi-upgradeile ngalento kube nje bekuyisikole ngabe ngisinamhlanje mhlambe ngine-doctorate yokuboshwa because akudlali mfethu if bekuthiwa ngiyahlanganisa iminyaka esengiyiboshwe yonke bekuthiwa ngiyayikhawunta yazi iningi iminyaka ngiyispende ngaphakathi nengiyispende ngaphandle. I'm 45 years old now but iminyaka ngiyispende ejele it's more than engiyispende ngaphandle, understand. And if konke lokhu nje kwenzeka nasekhaya ngangihambe impilo vele ingekho right, yabo.